uNkulunkulu into yakusize imfihlo ke leyo indoda kufanele yazi obokwayo nokusibusiso sayo akusibo bonke abantu abakubusisayo fanele usondele kakhulu kubona bona bayakubusisa. Let them bless and go. Akusizo zonke insizwa ezishumayelayo ofuna ukusondela kuzona ayikushumayeze ukufaka ezweni uyidedele idlule futhi esingasondeli kakhulu kuzona mayiqeda ukushumayela masiqedile ukushumayela ayisebo under anointing si ordinary dlula shumele kahle futhi thank you for your sermon ngibusekele dlula. Thank you my sister udumisa kamnandi dlula. Khona ungezugeja ukuthola uEva ngoba nje ubekisa kubona bonke uyadideka uthi ngoba ubekisile kubona bonke uthi ubona inkinga makuthiwa kushada umuntu okade ebekisa kubona bonke uma sethi uyashada uma insizwa uhafu wentombi zebandla uhafu yawa phansi noma kushada intombazane befuna ukuthintwa enombandi ibhuti thintwa enombandi mhla ishada bakusuthi uthuva umuntu ofele balaba nalomkana kuthatha isikhathi bamamukele bemzonda nje bemzondela ukuthi uthathe ubhuti usise kade bemotha manje wasazi ukuthi ngibawula yakihambile bese bezonda lo mfana omthathile kodwa bebemotha bemchithela isikhathi ngoba umuntu ufuna ukuthathwa hayi kothiwa nawe uze wakothisa exa ukuthi mhlawumbe uzomthatha awumthathi ngishonisela nelanga so umuntu wanikezwa lethu ukuthi akaqambe zonke izidano amagama azo azidedele zidlule azasale nomuntu amnikeziwe now sekusuke lapho khona umfowethu la ethole umuntu amnikeziwe ushumayeza amakhulu namakhulu enkulungwane zabantu kodwa akatholelwanga umsizo njengayo. Nomelodi ushumayeza abantu abaningi kodwa akatholelwanga kodwa phakathi kwathi kwabantu akade bashumayeza bebengewona amadoda kuye bebabantu abadinga ukushunyayezwa abanye beabazalwane abadinga ukushunyayezwa wasethola namhlanje indoda yinye awamaningi ayibonge imvana now siyanifaka ke siyanamukela kulo msebenzi wenkosi.